Thanda sami. Sengisho uba uyaphuma wenza izinto ezirongo and then uyabuya onifakela the worst thing ever. Mina phela ngizozenza njani? Ngine stress. So namhla ndisho uthetha nawe uyanyanyisa. Sifundile ngafunda mina nawe leminyaka. Anako umdla uthetha nawe right now. Manje ngiyakucela. Nami ngiyakucela. Yabona nje banda kublock. Ngine stress ngiphuza. Nje banda kublock. Yani ublockela bengaphinde ngithethe nawe. Anawo umdla uthetha nawe. Ngihlonipha kakhulu yazi. Uhlonipha ntoni? Ngoba ukwazi ukubamba nentombazane. Uhlonipha. Ngiyahlonipha. Uselfish kahle wena. Uselfish wena. Mina fezeka ngakukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Ngakwazi ukusuka nawe le sahlala nawe. Sizama impilo nakho. So I must be happy that ungithanda. I must be happy that ungithanda. Ngiyalibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Bandlezulu. So ke ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze singakangeni nje kwistory sethu sanamhlanje ngespecial somama nobaba baEnzo eBlack Life Pharmacy. So nanoma iyiphi product oyidingayo uzoyithola ku-062 219 7748. Mase kuba khona labafowethu laba abaletha abantu emhlabeni kodwa baje bangabondli bengabanakekeli and go wrong lokho and akukhona ukuthi sinifundisa ukuthakatha mhlambe ngendlela enike nibeke ngayo ukuthi Black Life TV ifunda ukuthakatha ntonto akukhona lokho nonke niyazi ukuthi ugovernment usenzelile umusa wasinikeza ama-condom amahala so if iyakuhlula ukuyigqoka uletha umuntu emhlabeni mondleke hayi ukuthi ulinde ukuthi uzomundlelwa omunye umuntu ubujabula uwedwa so masuwondla akube injabulo yakho futhi so if akwenzeki ngendlela ofisa ngakhona noma uzibile noma uma umntwana usumlahlile uma ungasafuna uma umntwana mase ulahle nengane kurongi lokho so bossis bethu ngiyanicela ngixhumane nami ku-062 219 7748 if ubaba umntwana engondli ungamsukeli ondla ngicela ukucacisa lokho ungamsukeli uma ondla sikhuluma nabantu la awubaba bengane zabo abangazondli izingane zabo futhi nakhona mewunesho ukuthi imntwana owababa lo osukumazi ukuthi owakhe ungeyenzi into wrong ngomunye ubhuti thizeni esimanga sokuthi useke bathandana naye before asikuncome lokho umonesho ukuthi umntwana nje ubaba wakhe hilo and akondli pay kwakhe so ke nasi-story namhlanje sivashela ubhuti and angazi noma ekusixoxeni kwakhe istory sizofinyelela ekutheni sibiza udadewethu and uzovuma yini mhlawumbe uzohlangana futhi noma cha angazi asike sibuke nje ukuthi kuzohamba kufike kuphi sabona kunjani uyaphila sisami njani ngiyaphila wena hayi nami ngiyapila sisi ngicela ukwazi isibongo nala usuka khona hayi isibongo sami ubhuti mina umkhizi ngwamkhizi umfana igama ngisuka khona la eThekwini eKZN kukuphi emakhaya ama asemzinto Mzinto. Yeah. Oh okay. Ngicela ukwazi nge-relationship yakho le yasekuqaleni lo sisilo ofuna ubuyelana naye niqale nini ukuhlangana niqale nini ukuthandana and i-relationship isaqala beniphathene kanjani Siswami ngasho nje ukuthi ngikhathazekile kodwa i-relationship yethu beyinhle sisaqala ngoba sihlangane e-university lapha egama lakhe okay sifunda nje sobabili ewusiso iphethe kahle nami ngiyiphethe kahle nje kukuhle ngaso sonke isikhathi sa graduate ke saqeda ukufunda kukuhle sithandana okay inkinga ke sashintsha ke manje sesisuka eShepstone sibuyela la eThekwini senzela ukuthi umsebenzi ube seduze yebo okay ke usisi ke gcine kuukuthi sihlala naye sobabili endlini sithandana sihlala endlini nje kwamnandi kwakukuhle nje yebo impela nje ngaleso sikhathi kwaku 2019 mangikhumbula kahle sithandana njengoba ku 2026 manje so mawusuhlala naye ekhaya kubo la ezela khona bayazi ukuthi uhlala naye endlini noma benintshontsha okusho ukuthi ekhaya lakhe siqale santshontsha kodwa manje kwagcina sekwaziwa ngoba njengoba ngisho ekhaya lakhe iKhayeli Street okay beyintombazane ehlolwayo nje lo siko lwasemakhaya ehlolwa kanjalo manje emakhaya befisa ukwazi ukuthi uzwana nobani okay bangazi ngaleso sikhathi ke nje impela bafuna imfanelo zabo bafuna into zabo ngoba nje wabomothola intombi emakhaya uyazi ukuthi bafuna indlela esintu sakhona so why keep imfanelo
Yebo, ngazama ukukhipha lo abakubiza njengomkhoyiso Yebo. nje ngoba phela umuntu uma umthole iy'ntombi ama-damage kumele uwakhokhe. Yebo, yabo. inkomo kamama. Eh. So wagcina ngenkomo kamama awubanga usaqhubeka walobola mhlambe wamthatha ngokusemthethweni. Hhayi, ukulobola-ke ngangakamloboli. Kona bengifisa ukuze kufinyelele lapho, kodwa bengakamloboli. Oh, okay. Bese kusihleli nje sobabili, kodwa sihlalele ekutheni ekugcineni mhlawumbe kumele ngiphinde ngiyovele kubo ngendlela eqondile. Beningabusiseki ngabantwana? Cha, ukubusisa ngabantwana hhayi, besingakaphiwa abantwana. Oh, okay. Besingakaningi. So-ke ekuhambeni kwesikhathi senihlala ndawonye ni-right niyathandana. Mhlambe ke uke wabonana nomunye umuntu usakwi-relationship naye wazi wakubamba noma akaze nje zabambe lutho, and nawe ekuhambeni kwesikhathi uke wambamba ukuthi usanomunye umuntu mhlambe uyakuchithela kodwa usathandana nawe noma bekukuhle nje yonke into akazi kube khona ubamba omunye? Kahle sisi wami, eyi kunzima. Abona yimini umuntu bengimhlupha ngempela. Ngoba ngiyitshe hayi vele ngeke ngibambe. Mina ngibuye ngigange emaceleni mhlawumbe akekho. Emsebenzini ngifaka omunye umuntu. Abo kodwa ngenze sure ukuthi angangibambi ngoba manje manje ngibamba phela uzothi shuthi imenza isilimo. Kodwa yena bengakaze ngimbambe esephutheni impela. Yena nje bephethe kahle ngasho njalo. Bengumuntu ophethe kahle. Kuyimina nje ogangayo ke. Ngoba bengibuye nami Thothi umuntu wesilisa ngibuye ngiyophuza mhlawumbe ematshwaleni. Nivele nicashe ngisithopha nithi ngumuntu wesilisa. Wesizwe. But naye umuntu wesifazane nje. Kona-ke phela umuntu wesifazane ukuyiphatha kwakhe sazi ukuthi kumele ahlale aziphathe kahle thina abantu besilisa sibuye siphumele ngaphandle sithi siyaganga kanti ku-wrong lokho. Eyi. So-ke kwenzakalani nize nihlukana nje and nihlukane nini? Sihlukane last year. Okay. NgoJune. Okay. Nakhona bese bekezelile mina sisi ngoba bese ngigula yile sifo lesi. Ngigula ngiyitshe mina hayi imkhuhlane edlulayo. Azasho na yini ungaya eclinic noma uyokomtholampilo nje bakucheck usunjani. Ngagcine ngiyileke hayi emtholampilo bafike bangithola ukuthi hayi kuyabheda. Ngingenwe yile sifo esinzima. Sekulate sengigula. Nakhona ngawathatha-ke i-medication yabo ngayibeka endlini. Ngingayisebenzisi ngisaba yena ukuthi uzongithatha kanjani. Wayibeka endlini noma wayifihla endlini? Ngayifihla mhlawumbe nje ekhabetheni lami la ngifihla khona into zami eziprivate. Okay. Kanti angibuzanga-ke elangeni. Ngelinye ilanga uzovela avule ayibambe. Ayibambe. Lokho kwamphatha kabi ngabona ukuthi ngimhlukumezile. Yabo. Ngamhlukumeza ngoba naye weseyibuza ukuthi lo muntu sengihlale naye isikhathi esingaka yini angangitshela into efana njengaye. Yo. Ayi. Lapho wena ngaleso sikhathi usapholisa ingqondo noma usazama ukugwinya le ndaba ukuthi hawu sengiyagula and yena awukakamtsheli lutho noma mhlawumbe wagcina umtshelile esewabambile nje wakwazi ukuhlala naye. Wabamba wangiconfront ukuthi lamaphilisi ngoba ngiyawazi ngizwe futhi ngawo yini afunani la endlini. Afunani la endlini futhi nakhona uwathola nje maningi akhombisa ukuthi akaze asetshenziswe. Yes. Lapho mina ngiyaqhubeka uyabosa lo muntu akekho right. Saqala lapho kuba nenkingi uyangigqugquzela ukuthi ngiwadle still mina ngiwadli. Manje ugcine wangishiya ke. Avela wathi ngoba uyahluleka ke mina ongilaleli. Avela wakhetha ungishiya. So wahlala isikhathi esingakanani emva kokuba kade ewabambile amaphilisi? Nje wahlala u2 months njoba ngisho ukuthi lo muntu ungibekezelile engigqugquzela ukuthi ngiwasebenzise. Yena akazi kufike kuyena ukuthi naye akahambe uyozibheka impilo yakhe ukuthi kume kanjani. Yena-ke masetholile naye wakhathazeka kwamphoqa ukuthi ayobheka. Sisandawonye. Okay. Akakangishiya wahamba obheka naye wayithola ukuthi sekuyabheda nakuyena. Iyona into evele yamphatha kabuhlungu ngoba wabuya nje ayengikhalela impela. Wathi hawu ungaze ungenze kanjeni yini bongangitsheni ngani sonke lesikhathi. So enhlizweni yakho lapho bekwenzakalani because uthe uyamthanda and wamfica engakaze enze lutho nomunye umuntu wesilisa wazi wena kuphela. So emqondweni wakho ngibona ekhala
umbona akekho right, mhlawumbe futhi wayethetha, uyambona nje ukuthi kusakude naye ukuthi aphole. So bekwenzakalani kuwena lapho? Mhlawumbe uyaxolisa noma beyithini into? Ya, ngaleso sikhathi nami bengibuhlungu, ngizama ngizehlisa kuyena. Ngimtshela ukuthi no, ngoba sesikanje sisangayithola indlela usiye phambili. Ngoba ngiyakuthanda. Yes. Naye futhi bengithanda impela, bengithanda. Ngimtshela ngimduduza. Yabo. Manje inkinga wagcina kwakhathala kwathi ngoba angiwasebenzisi wangishiya. Ish. Angiwasebenzisa amaphilisi wakhetha ungishiya. Kuleso sikhathi nahlukana ngathi nje ukuthi nahlukana last year ngoJune. Ikhona enye relationship entsha ongenile kuyona emva kwakhe noma ubuhleli nje mhlawumbe udinga isikhathi sakho wedwa njengoba ukuthi wahamba? Hayi, ngingasho nje ukuthi hayi, abona nje wahamba ngasala ngazinikela utshwaleni. Oh, okay. Ngibe ngiphuza kakhulu ngizama ukunciphisa istress bese ngidla. Ngoba bengeke ngikwazi ukuthi ngithandane nomunye umuntu ngiphinde naye ngimthelele ngalento. Ngazithiba njoba ngifisa nje ukuthi mhlawumbe ngililanga sikwazi ukulungisa izinto mina naye nje. Awucabanga ukuthi usenomuntu omusha? Because mawukhuluma ngoJune last year ibusesisida kakhulu kabi leso sikhathi. Because sikhuluma nje uMarch manje and usandaqala. So awucabanga ukuthi mhlawumbe usethola umunye umuntu omusha omsulile inyembezi right manje nje akadinga ukuphazanyisa, adinga into ezombuyisela emuva? Kungenzeka nalokho, kungenzeka ngoba seside isikhathi siqhelelene naye. Kodwa ke ngokuthi ke ngiyamazi ukuthi bengithanda. Kungenzeka mhlawumbe sisa angilinde. Okay. Ngoba phela into yadisibanga ukuthi mina ngifuna ukusebenzisa medication. Okay. Yena bese understand ukuthi okay, seyikhona vele lento. Sengakwazi ukuthi so manje nami ke ingqondo yami sengibuyisa ngathi no. Ake ngiyilungise mina. Okay. Ngisebenzisa izinto enginikwe zona ukuze sikwazi sibe right, sibambisane futhi njengasekuqaleni. Kodwa usuyawadla kahle manje awuna nkinga? Sengiyawadla manje nami ngiyayibona ngi-right, ngiyapick up nje. Yabo. Manje ghost ke iyodwa wena, okay, ngiya-understand isetting lakho, ubudinga ukukhuluma naye, uyadinga ukulungisa izinto zenu, but wena ngibona ngazi ukuthi usuzamkelile ngokuthi uyagula, igazi lakho alikho right. Ngalendlela uzamkela ngalendlela ukuthi awubanga nenkinga ukuvela kwicamera kwivideo ezobukwa abantu abaningi. So what about yena ucabangile yini ukuthi njengoba umbiza la cause ngiyasi imfihle ebusweni le show le akufihlwa umuntu ebusweni, so uzobe ezile naye la ekhona, and once waqala washutha njengoba evumile ukushutha akazi kona ukuthi sizokhuluma ngani, kodwa uvumile ukufika and samtshela ukuthi kuzobe kukhona ama-camera ntontoni. Uyazi ukuthi ivideo yakhe ingasibukwa abantu abaningi, so awucabanganga yena mhlambe yena mhlambe okungenzeka akakazamukeli and akafuni kwazeke abantu, umndeni, abangani, omakhelwane emakhaya, njengoba uthi umuntu wasemakhaya uzalelwe emakhaya. Awucabangini mhlambe ukuthi izoniqhatha kakhulu okudlula ezinye izinto leyo ukuthi umbizele la ezobonwa khona abanye abantu, because le video le ayizogcina kuthina kuphela kanje, izobukwa abantu abaningi? Kona ngempela ngiyacabanga ukuthi lokho kuzobe ngazi ukuthi ngiyamhlaza ebantwini ukuthi hawu sengizomveza kumakhamera ukuthi uyagula kanje. Kepha ke ngibuye ngibe nethemba lokuthi hayi mhlawumbe iyona ndlela kumele silungise ngayo izinto le ukuze nje sikwazi ukuqhubela phambili, ngoba vele sekunakele. Yes, sikwazi ukubuyela emuva. Sekunakele and ekunye ke sengikwazi ukuthi uyakwazi ukuphila nalento. Yes. Akusho ukuthi sekumele uyashona, uyafa. Yes. Uyakwazi ukuphila uphinde ube umuntu oright ungabonakali. Nginalo themba mhlambe angaxolisa inhliziyo yakhe ukuthi hayi njoba ngimbizele lana ku Black Life angakwazi yebo ngilungisa izinto ngiserious, ngoba bese ngiblockile ngisho ama calls wami ngingasabambi, ngisamtholi nje akatholakala. Okay. But ke if kuyalunga ngiyacela noma kuthiwa akulungi ke, but ngelinye ilanga osithola isikhathi ubuyele kuyena woxolisa, noma kuthiwa umsendele i-text uxolise kuyena ukuthi angangaqondile ukukuhlaza, but ngangifuna mina ukuthi sikhulume indaba zethu sobabili. So angazi because abantu abaningi lesi sifo lesi asisiqali manje,
even sidala kabi omkhulu bethu okhokho bethu besikhona vele size sifika thina emhlabeni so akusayona into engase kuthiwa ihlazo uyagula no kodwa kukhona labo nalabo abangafuni ukuvela noma kuthiwa bayawadla amaphilisi but abafuni ukuvela ebantwini abafuni ukuthi bazeke ukuthi abekho right so mawuthola ithuba ngelinye ilanga ngiyacela ubuye uphinde ubeke kuyena uyoxolisa umchazele nje ukuthi ngangafuni ukuthi ngikuhlaze mina but ngangenzela uthando so ithi ngimlande ke cause ukhona anqaba ngokufika khona nizokwazi ukuthi nikhulumisane kahle umbhekile ngiyacela ukuthi usondezele Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. So ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi engxoxweni zethu mhlawumbe kuzogcina kuhlangene angazi but asike sibuke nje ukuthi kuzogcina kuphi. Sawona kunjani? Saphila Nkosi njani? Ngiyaphila nami ngicela ukwazi isibongo nala usuka khona. Ndingwa kwaMadikizela uMantyana Sibongo ndisuka eBizana Eastern Cape. Ukhulele khona? Ukhulele khona. Alright ubhuti ngihlinayo mase? Ndiyamazi. Umazi kanjani? Sasithandana naye dala. Well, not kudala last year. Oh, last year. Sashwana last year. Oh, okay. Kwenzakalani? Kuningi. Wandifihlela into enkulu kakhulu and waqala wagula so wa found out about okay kukanje and then wavele ndabona mina ndabhaqa ndazifana uthela mina uba kuhamba kanje kulungoku and angazange ngixelele nix like uba kwaukhona into kanje kuye of which ke ndathi xa ndimbuza and then wabhasta ba asoza beso yena xa ngithi iproof hey nansi mos iproof hayi ke wabezama but ke sa eventually ndagqibela ndisithi kaloku uyitye ke treatment isuyibeka so yeah sagqibela ke wayiqala wayidla kodwa kwakunzima kodwa kumphusha uba kaloku yitya lento le kungathi ngokunaye ngoku uzenziwe uze like ukuhle ilifa elimnyama le ngokwayazi ba wenze intoni babe so ubhalileke ukuhlelo elithi Love Back so unesifiso sokukhulumisana nawe ngicela umuphe nje isikhathi sakho umlalelo usufisa ukuthini wena yes ngiyabonga Fuze Ngiyaxolisa ukuletha la kuleli uhlelo phambi kwamakhamera kanje ngiyazi lonto ikuthusile kepha manje bese ungiblockile nami bengekho indlela ukuthi ngingaxhumana ngayo nawe ngaze ngabona ukuthi no angibhalele kulolu hlelo iLove Back ngoba impela angikwazi ukuhlala ngaphandle kwakho sendo sami uyazi nawe ukuthi bengithanda kanjani yebo ngakufaka enkingeni ngakufaka yona kepha nami ngangisaba ukukutshena ngoba uzothi ngikuchithelile ngathula ke nalenkingi manje ngiyacela ukuthi ungiunderstand ungixolele inhlizweni yakho angisho ukuthi manje nje ngiyakuphoqa manje kepha unginike isikhathi sikwazi ukuxhumana mina nawe yiyo nje into engicela kuwena sendo sami uyazi bengithanda kanjani bengiphila nawe ngikusupporta siphile sizwana mina nawe yabo manje ngenxa yokuthi sekhona inkinga kanjena ngesisaphila sizophila sithando sami ngiyacela nje nawe ehlisa umoya ngiyaxolisa ukuletha kanje ukuthi ubukwa amakhamera angazi kini bazothini bese besibona kepha ngiyacela ukuthi uyiunderstand lento ukuthi ngiserious kanjani ngawe uyibheke kahle lento ngiyazi ukhathazekile ngiyazi ukhathazekile sithando sami nami ngikhathazekile yabo Mama ukuthi bafana ba yonke lento izoshintsha yonke lento ayenza kum sithando sami sentsho ba uyaphuma wenza izinto ezirongo and then uyabuya onfakela the worst thing ever mina phela ngizozenza njani ngine stress so namhla ndisho uthetha nawe uyanyanyisa sifundile ngafunda mina nawe leminyaka anako umdla uthetha nawe right now manje ngiyakucela nami ngiyacela yabo nje bandakublock ngine stress ngiphuza nje bandakublock yani ublockela bengaphinde ngithethe nawe anawo umdla uthetha nawe ngihlonipha kakhulu yazi uhlonipha ntoni ngoba ukwazi ukubamba nentombazane uhlonipha ngihlonipha uselfish kahle wena uselfish mina fezeka ngakukhombisa ukuthi ngiyakuthanda ngakwazi ukusuka nawe le
sahlala nawe sizama impilo nakhona. So ke I must be happy that wawungithanda. I must be happy that wawungithanda. Kodwa ukwazile undifakela ingculaza without ungixelela. Wahamba wotesta wethu clinic. Kangazi mina. Nami ngayithola sekulate ukuthi ngikanje ngayitshela ukuthi umkhuhlane nje njengamahlala. And then wabuya wavala ipilisi zakho pha for almost a year. Ngangizokutshela kanjani ngoba ngangisaba nami. Ngoba ngiyakwazi nomsindo uyahlala. Qhubeka usabe. Qhubeka usabe nje abandablocker ngisacela kwanix edibanseleni nawe. Andicela lodibanseleni nawe. Uzizwa kanjani kwabona ukuthi ke ucela ukukhuluma nawe? Yanyanyisa nje bengakhali ngokuza apha. Njengisombona nje yanyanyisa ngathi ngiyaphalaza. Emveni kwesikhathi esingaka ufuna ukungibona. Kanti wena bongangikhumbuli ukuthi nawe bongangithandi. Sonke lesikhathi bongangithandi. Ukhumbula ingculaza? Khohle ingculaza besiphila kahle bengiphilisa kahle. Ngoba kaloku washintsha wayimonster, uselfish uzicingela wena wedwa. Fezeka ngithanda uyazi. Hlisa umoya. Angisakufuni Usuku i-relationship entsha. Bengike ndazama Akuhlangananga. Akuhlangani ingxaki andikho right andiziva emotionally ndi right andikabikho right. Awukazi mhlawumbe ubone ne therapist ndlela thizeni. Angikaze sisi. Uyafisa lelo thuba. Yeah, inoba ngake kube ngcono ke kube easy noba ndiwagwinya kwalamapilisi because ubanzima nowagwinya all the time xa ndicinga ngayo lonke lento le. Every day I have to ukusela ipilisi for what? For umuntu obengakho engaziphathanga kakuhle. Mina ndithi sami impilo thina simna naye sowabini yena ubhizi kanti wenza ezinye izinto ezirong ecaleni. Every day xa ngizosela ipilisi ngicingana naye. Usamthanda kodwa? Okay, ngiyazi ukuthi ukwatile and ngiyazi ukuthi awufuni lutho nokwenza naye. Ngiya-understand and kubuhlungu into ekwehlelile ngiyavuma. But usamthanda na? Ngiyamsizela. I feel sorry for him. I think iyona nto engandenza into yoba ndikwazi ukuthethisana naye uba ndiyamsizela. Uphansi wazimusha ubomi bakhe engafuni ke ngokuprotecta because ukuthiwa le nto ndike ndagugulisha ngayo ukuthiwa le nto the more usitya i-treatment kakuhle it's the more protecting ipartner yakho bingatheleleki. And yena ife yena bese ndisiya atya i-treatment yakhe kakuhle angayivalele edroweni ngabe uright ngaba nami ndi-right kwazi bani. Ndiyamsizela because uzoyenza le nto nakomnye umuntu. Ndiyamsizela. Umusha ubomi bakhe. Ngahlala ngakulindi ngoba akekho umunye umuntu engithandane naye ngoba ngilinde wena. Ngikhombisa nakhona ukuthi kwenzeka ngephutha yonke lento ukuthi nami ngangazi. Ngoba ngabe ngiqhubekile nempilo yami kepha ngilinde wena. Njengoba ungasangiphenduli nasingi. Uyanqena ukukhangela omnye umuntu. Ukhangela omnye umuntu ozophilisana naye understand i-situation yakho uyanqena. Akwazi. Ngihlukumezile. Kumele ngibuyele kuwena ngixolise ngendlela. Ndiyaxolela ungaqhubeka nobomi bakho. Ndiyaxolela. Just like that. Manje uthando lami singothando lami. Hayi andikho right kwa ukumjonga. Inoba sisi ndingakwazi uqale ndikwi-therapy inoba that's when ndizomxolela ndikwazi ukuba sithethisane kakuhle mina naye. Okwamanje because awangoku uyandinyanyisa nje andikho right kwa ukumjonga. Because nami ndiyarhalela ukwazi uba ukuhamba kanjani empilweni uwatye kahle namapilisi like ndifuna uba sure uba uright empilweni yakhe. Mkhize la ekhaya sike sibhukhele isikhathi ukuthi uhambe uyohlala phansi ne-therapist ubhodle and siyakhokha thina ngesingathi but kulokhu ngicela ukwazi okay I'm not allowed ukuthi ngibuze iphakathi lakho sikume kanjani but ngokubuka kwakho uzokwazi yini because I think kuzoba fair nasenhlizweni yakhe ukuthi at least i-therapist iye yakhokhelwa wena. So mhlambe mawubuka nje ke singawe uqothuke kangakanani ephaketheni noma kwenzekeni uzokwazi ukumelana nezimfanelo zonke. Ufezeke uyazi ayikho into engangimenzele yona. Okay, shuthi ungakwazi. Ngiyakwazi ngikhombise indlela engisola ngayo into eyenzekile. Okay. Ngizokwazi ukuthi ngizokunika futhi isikhathi ayikho inkinga. Fezeke uzwela ngisho. Uzobuya kumina. Sisile. So uyakwamukela lokho? Hayi, basi sizoba right, ndizoba right mina empilweni yami nami ke ndikwazi ukudlulisa kuyo yonke lento. Hayi, ndingazama. Okay, ngazama. So awumind ukuthi ngingakufonela nanomnini because kufanele ngigcine ngazile. Kufanele ngigcine ngibe nesiqinisekiso sokuthi ukwazi le yena ngesingayo ukukhokha na. If mhlambe ubuye wacabanga ngenye indlela
besobe senza umsebenzi wethu ukuthi sikukhokhele ukuze uya ku-therapist. So ungakwazi ukungivumela ukuthi ngibuye ngikufonele ngikucheck ukuthi kwenzekile yini, ukwazi yini ukukhokha. Ngiyakuvumela. Hayi akhona. Okay, ngicela singayijahiki le eyothando okwamanje asike sijaheni le yokuthi ufezeka alaphe kahle. Umoyeni wakhe, semqondweni, semphefumulweni wakhe, senhlizweni yakhe. So I think ikona okubalekile lokho. Then ekuhambeni nesikhathi usungabona ukuthi okay, wathatha lawo ma-sessions lawo nalawo, mhlambe ke sengaqala ngiphinde ngithi indaba yothando. Kunjani lokho? Hayi, ngiyakuzwa lokho kushoyo. Kufair kumina ngoba vele iphutha lenziwe yimina. Ngizokubekezelela lo ngilinde nje. Angithi vele uthi awunayo umuntu othandana naye manje. Anginaye nje, ngabe ngiqamba amanga sande sami. Ngisalinde wena. Awunqeni vele kumphelezela, uvela uhambe naye nje. Yebo, sisizane njengasekuqaleni sibambisane. Sibambisane. Hayi, zozama sisi, zozama. Okay, kodwa uthando lokona sakhona. Ngiyaxolisa ukuluma ngiphephethe because ngifuna ukwazi ukuthi ithini into siyaphambili noma yes ngiyaunderstand ukuthi ngithe eyothanda sizibe kwamanje si-blue tick but lukhona na kodwa lusakhona njengasekuqaleni inhliziyo noma ilimele kodwa lusakhona yini? Akusafani nasekuqaleni. Kodwa lona likhona. Ungapheshwa lapho nalapho. Yeah. Oh, okay. Uzwela ngisho? Zakhala ke manje. So ngicela wenze sure ukuthi uyakhokha, uyamphelezela, and fanele aye khona emuhle, egezile, ene-weave entsha, enuka kamnandi, angisho ukuthi uyamthanda. So akuthi nibe nilungisa izinto zenu, abe ney'ngubo ezinhle, abe muhle, angisho umuntu muhle kanjani manje? Eda kulobo buhle lokho-ke. Abe hlafuna ngala eceleni, abe jabula, yabo, kuze nizoba right, aphinde athembe futhi ukuthi mephinde kunikezele ithuba, usazophinde aphile nawe kahle. Noma kukhona amaphutha azolungiswa emva nesikhathi but akabe right, akabe muhle. Medinga i-airtime ayithole, medinga idatha ayithole, medinga i-perfume entsha akabe muhle. Ayizizwe naye ukuthi umuntu osifazane othandwayo. So ngiyacela wenza kanjalo Mkhize. Fezeka, ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Akulaga ujuluka nekhala. But ngiyabonga yazi ukuthi usinikezele isikhathi sakho. Ngiyabonga nje ukuthi usihloniphile wasilalela, ngiyazi ukuthi mhlawumbe uthe uthi inhla wabona ukuthi ayibona ngimkhize ufunani la kodwa kalani thini into la ngibizelweni but waba naso isineke sophinde uhlala nathi. Ngiyabonga kakhulu inhlonipho nje yakho. Ngiyabonga. Ngiyabonela nami. So mbukela bekhaya niziboneleni nani ukuthi kuhambe kanjani. Eyothanda sikhetha ukuthi sivele si-blue tick manje kube ukuthi kulungiswa lamaphutha la enzekile. Umkhize uthembisile ukuthi uzokhokha ku-therapist kusisi ahambe aqale indlela yakhe mhlawumbe kuhamba nesikhathi uzogcina kulungile kodwa ke I think bazoqhubha noma izacile kodwa kona izobe isakhona. So ngiyacela ungakhohlwa usubscribe, like, share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black Life